Ukuqala kwesahluko esisha kubantu baseMlalazi. Ngomhla ka-22 ku-August ku-2026, uNdunankulu waKwaZulu-Natal umhlonishwa uThami Ntuli nomhlonishwa uMeya waseKingcetshwayo uKhansela Sikhumbuzo Dlamini bazokwethula ngosemthethweni inqophamlando yephrojekthi yamanzi iKwaHlokohloko Water Scheme Project SSA1 Distribution and Reticulation kuWard 9 no-27 kuMasipala waseMlalazi. Le project izobuyisa isithunzi somphakathi, iletha amathuba angcono kubantu njengoba izohlinzeka ngamanzi aphuma empompini emzini engu-1385. Sekuphela iminyaka umphakathi ubhekene nenselelo yokungatholi amanzi athembekile, kodwa namuhla lokhu kuzoba umlando. Lo msebenzi ukhombisa ukuzibophezela kaMasipala waseKingcetshwayo ekuhlinzekeni umphakathi ngamanzi ahlanzekile kubantu baseMlalazi. #eKingcetshwayo ayikho indawo yamavila. #sethembe siyathuthuka eKingcetshwayo.